mhlawumbe umama engasichaza ukuthi umabani kukuphi la khona yini le ayenzayo la ngoba ngathi siyabona ngathi uyabopha lapha intokazi. Umama umabiyela wakangubane efuyeni njengoba ngibopha intombi nje intombi yechununge bengibopha. Okay. Siqoka isichunuke masiqoka kanje. Alright. Intombi yomZulu kodwa iyichunu. Okay. Isuka intombi ibopha kanje mayisuka izomula. Iyamula intombi noma emhlasimbe ngathi iyahlonyana isichunu siqoka kanje na ke masihlonyana noma siyemu. Intombi yomZulu sibiza ukuthi intombi yomZulu ngisho ngabe yichunu kodwa sisho kanjalo sithi intombi yomZulu ke amatshitshi ke kodwa la. Okay. Amajongosi sehlolile intombi sesihlolile intombi yebo sajabulisa abazali bazo igizuma wazo shema samtshengisa umama ukuthi buka ke intombi zakho injani zeza nezinye zazohlolwa sajabula sesibeka amachashaza ke ezinye zazo. Okay. Sesinamabala ukuthi seyihloliweke ubaba wazo sezobona lapho ukuthi enade seyihlolwe intombi zakhe. Akasazukubuza kumuntu ukuthi ena intombi zami zizintombi noma cha sozotshela ukwenza kwazo ke ngoba sezinamachashaza nje ukuthi omama bayihlolileke. Ezinye esengesiyona ijiji anifaki lokho. Asifaki kodwa ezinye zazo siqhamuka endaweni ezihlukene. Ngisho ngabe ijiji enye iyesaba ukuhlola mangabe kade ingahlolwa ngakubo. Isaba ukuhlola mayisifike la ibona ngazi ukuthi khona mhlasimbe okurong okukhona noma kungekho ibona ngazi ukuthi khona okurong. Ngoba iyaqala vele ukuza kuleyo ndawo ibona ngazi ukuthi yona mhlasimbe khona ukuthile ngase kuthiwa isiyikho. Gcina iseyisaba ke ngoba osabayo nje umunye kodwa ade sefikile uyasaba sabona ukuthi hayi uyaqala ukuhlola lo kodwa ukuthi ena uyintombi. Okay. Into amukhuluma ngegama lokusaba kahlahle mucabanga ngami yini lesabisa umuntu nje ukuthi ezesabe usabisa ukuthi ena usuke ngazi ukuthi ena njoba umlalisa phansi nje umenzani yabo. Usaba ukuthinta ngezantsi kahle kahle. Wentombi akabe niyezo nje siyanichaza. Isaba ukuthinta intombi ngane yami. Ibona ngazi ukuthi khona into ozoyithinta yayo ngaphansi. Ibona ukuthi khona lapha ezolimala khona kanti cha ilimali siyabatshela ena awulimali la uthinto kahle nje futhi asilimazi umuntu thina siyakubheka nje ukuthi ena uright noma uright bese siyakikiza ke umama ukikizile shem nogogo bajabulile ngentombi zabo. Siyabonga kakhulu thina sisuka ngaphansi kwaMfolozi sihlole intombi ngaphansi kwaMfolozi kwaMbonambi kwaMthetho umeya ubhengi ngolobisiye. Njoba sekwakheke lapha sizohlole bathenjini ke la eMpolomba la. eMpolomba. Yes. Hayi no siyabonga. Bese sekuba ngeke ngamuza umama ethi imvunulo yaseManazarethe ayifani niyaphila. Yaphila mama. Asingabe sachitha isikhathi lapho usibeke nje sithombeni ukuthi ngoba ngeke ngakuzwa ukuthi imvunulo yasephakameni eNazaretha ayifani. Nale enziwa ngaphandle. Ayifani impela hlukene. Okay. De yasenkonzweni mhlambe yenziwa mhlawumbe ngokwesiko lenkonzo noma uma nisuke nikwenze yenziwa ngaphansi kwenkonzo. Niyaphila mama? Yebo ngiyaphila. Siyabonga mama mhlawumbe akachaze ukuthi umama ubani sikuphi la sikhona kwenzakalani. Umama ngumalo lo. Okulesi sikhungo sesakwaMthembu Nkosi uMthembu la eMpolomba. Umama ngumalo uyena ogade lezi intombi lezi ezisesingazo namhlanje. Yini sibekela namhlanje siyabona ngiyaphithizela konke elungiselwayo. Namhlanje abazali babonga intombi zabo ukuthi ziphathile ngoba kuyintombi nje nezihlolwayo. Sicela usishela mama lapho. Kuyintombi nezihlolwayo ihamba uMkhosi Omhlanga ingakho nathi silaso ngomama ukuyibona ababhekele izingane emakhaya uMkhosi Omhlanga nabazali bazo beyidedela ingane sihambe nazo ingakho nathi sibona silaso ngomama. Okay. Sibona kunabanye amama la eduze kwakho ngathi nabo benza umsebenzi ofana njengalo wenza kungani mhlawumbe ungasenzela abakwenzeki vele ukuthi umuntu osesikhungweni ayihlalele yena. Yebo ngane yami uma
uma ubona labo mama ngokusebenza kwethu nomsebenzi awukwazi ukuyihlolela izingane esikhungweni sakho ngoba kudala ukukhuluma kuyenza ingane uthi uyayihlola mhlambe uthola ukuthi ayisekho intombini kodwa ngoba wena usendaweni ngeke kubukeke indlela esisebenza ngayo ukuthi silanda umama wale ezela nami mayinomcimbi akayithinteli ingane zangale uthinta lezi mina ngisuka la indlela esisebenza ngayo ngiyezwakala mama mhlambe njengabantu osenesikhathi nenze umsebenzi onjengalo iziphi ingqinamba enibhekana nazo eniyayinithi yabona ke lokhu uma ngathiwa siyalekeleleka kukho mhlambe kungangcono umsebenzi wethu zikhona ingqinamba nganami ngoba yabona nje njoba sisuke ehlanganisa izintombi ziningi zingaphezulu kwethu ingqinamba siyaba nazo ikakhulukazi la emvunulweni ayizinkulu ingqinamba lapho kugcina ukuthi uzukuthi wena mama nawe awuholi ndawo sithatha intweni uzuphoqeleka ukuthi ufake ephaketheni uhambe ufuna umfaniswano wezingane ukuze zikwazi ukufana phela ngoba sinezigodi zethu nje nami ngiyathanda ukuthi isigodi sami sivele nombala nomama wale jikeni nawe uyathanda ingane zakhe vele zifane zonke silwela ukuthi zifane kodwa sibe singathathi intweni ngiyabona unzima khona lezi okwemvunulo akukho kunye imvunulo nanje nokuthuka siyathuka ke la siyathuka kakhulu yini kusuka apho ukuthuka nithiwa ngiyaqokiza mhlawumbe nithi ingane zilungile zingalungile kuvela kanjani ngoba nikuyenza kuvela kukho konke lokho ukuthi ingane ayilungile kanti ingane phela usuke wena uyibonile wayibona ukuthi ilungile kwesesikhathi kusuke nasenzondweni yabo ukuthi nje obuhamba nalengane wena oyibhekayo itheni uzokhuluma umuntu akhulume ezingane ngalungi kanti wena uyayibona bese kwazi ukuba abe namandla ukwazi ukuthi khuluma bona ukuthi athena ingane ayikho right kanti wena thina kunalento esiyibonayo entombini ukuthi nansi intombi mayingasekho lonto siyayibuza ingane shone bese isikhathi benethola ukuthi ingane sichaze ukuthi kwenzekani bese siyakulandela lapho ubudlelwane benu nabazali bengane bunjani ikakhulukazi ngoba ingane suke nisebenza ngazo phela ukuthi sisuke emakhaya mhlawumbe izinto njengalezo niyaxhumana nabazali noma nivele nibone ngezingane nje sezikhona ngiqala umsebenzi kukhulu ukuxhumana ngeke uhambe nengane umzi umuntu engaxhumananga njoba silana nje ingakho ukuthi sixhumane bese ngeke sivele sithele ukuthi sihamba nazo okugcina kuyifinal lokho kula okukhumbuza ukuthi imvume nokuhlangana nokuxhumana kukhona uma bengekho ukuxhumana ngeke asahambi nje nengathi ngababikelile abazali ngoba siyahamba ukuhamba ngempela uthi umntombi ngoba ingane kufanele ithande ayithande lo mama sekuwe mama asize kuyimama yabona ngathi hayi unamaphuzu amaningi emntombini ingane ngiphawula ukuthi emntombini ingane kufanele kube yiyona ethandayo akube ngumzali oyithandelayo umzali ulandela ngemuva ingane ihambe phambili ngoba ngeke uyiqhube mayingafuni yazi noma kunephuzu kwaliveza ukuthi abantu besilisa ibona abanthukayo ibona impela abafakayo ilokhuzane intombini nalabo mama abangakazi bebezintombi bese bengenelela lapho ukuthi ngoba uzawena ukuthi nje lengane leqomile uthi uma ukhuluma nabanye uthi bengenayo izolo seliyangcola igama lengane liyangcola likamama wesikhungo bethina ke bomama wesikhungo sesithi hayi kulungile ngoba bengiyibonile nganyanga edlule ngisazoyibona futhi uma ingasalungile mina engizoyibona ngisho angizukutshelwa wena ukuthi ingane ubukaduna ngoba mina ngiyazi ukuthi ngiyigcine njani yebo ngizoyibonela mina ingane ukuthi njani uyenganeni ingane uthola ukuthi intombi ayiyona lento abayishoyo neshiwe lo mfanele umuntu nginobufakazi tshela ngomunye sifana nobufakazi
wayikhuluma kithi umfana ngokuthi cha ngiyezwa angikwazi ukusuka ngokuthi izingane bese ngithi wena usentombi kufanele ngiyibone ilale phansi ngiyibone ziningi inkingi manje basuke kahle bese bentshelela ukuthi yenzani njani mina mhlambe ngumama wesikhungo kufanele ngiyixoshe mhlambe kwesinsikhathi mina ngiyixoshe ingane kufanele ngilandele kahle into yayo sukaphi le ngiyibone kahle ingane kanti nazo ziyahluka Nele awu ngani ziyakwazi ingane ukuhlangana nabafana ngale lo esuke simthandile engamfezile ihlangane naye yenze ngendlela yenza ziningi ke ngengibale ziningi indlela zokwenza esihlangana nazo kufanele ukuthi entombini uyibukisise bayibuke ingalalanga kodwa ibuke ukuthi ayikhona enye into engithashe nje lapha eceleni noma kuphi esithweni sayo kodwa ingayanga khona phakathi kodwa zikhona ezinye enizenzayo nina einganeni kube wena oyifundisayo ukuthi yenza njena ngeke kubonakala thina ke singabe umama uma sibuka ingane sifike siyithole lento ukuthi yini lento ehlala ithinta kule ndawo njoba le ndawo isize kanjena ekugcineni siyagaxela futhi thina bomama ngoba ingane ivele isikhulelo kodwa engazange ayithinta umfana ngalento ingane eyitshelwe wena ukuthi ayiyenze iyenze ingane lento eyitshelwe wena isikhathi mawukhipha la into yakho la lento igijima ngazo kwani iyongena kulento engazange ithinta ingene phakathi kuhlala ingane izona inkinga athi ziba nkulu ke lezo mama ukazi ngizumzimba kahlahla ukuthi kuyenzeka umuntu wesifazane akhulelwe ungakazi umthinta kodwa umenze salokho okucabangayo nawe njengamanje kodwa akhulele ingane ihlala siyadibana zinkulu ke lezo nkinga ngoba ingane ayilalanga futhi akukho la obuyisola khona ugcina usuxabana nomzali ngiyabona nokuthi ke mhlawumbe mayibuka umuntu azi uyithathe ngokuthi vele intombi mayibuka ibuke nje ukuthi intombi ungabhekisisi ukuthi lapha wanjena la wanjena yini le hambayo la niyenza yonke imikhuba ekhona nje yenziwayo hayi ukuthi uvila lisephansi uyakwenza ezinye izinto osuke uzenza wena ekugcineni ingane ivele isikhulele siyayibuka nesemzimbeni ibonke ikhulelo lengane uthi la phansi ingane uyalala uthi uyayibheka uyithola intombi ithula ithethu kodwa manje ikhulele isisikhona phakathi lokho ke sekudinga ukuthi sizixhumane namakliniki nani ukuze kuvele ukufakaza ukuthi ingane ikhulelwa ngempela isichazele na izigcine iye kulento ebesiyifuna ukuthi yini le obuyenza ubani okwenza kanje manje mama umuntu sele akasithi nje angazi noma ukhona naye nambala bakhona uma sebanje uziphi inyathelo athathelwa zona awesilisa ke angithi owesilisa kuyabaleka ke manje sethola sekunjalo ngoba yena unalokho ukuthi angaze ngimthinte akukho lapha engengajula khona kuye Ngakazi ukuthi ngakwenza kwakhe lokho mayithela leyo nto ushobushobu ungena phakathi ngoba nengane igazi nalo suwe selishisa uvela ungene phakathi sikhulu isiso ngapha ke ukephike nje abaleke umfana phela phika omathi nje giqa ngapha kowesifazane osuke sekuleyo inkinga ke niwenze njani yena owesifazane phela inkinga uyahamba yohlala alindele ukutetha phela vele atete futhi angazange ahlangane nomuntu wesilisa aqale nje ukukhunyiswa ingane yakho lwamangene mhlawumbe nowagila wathi cha mina mama ikuphi lapha sesiphethe nje uyabona leyo nto mfana wami siyabaguguzela nje ukuthi abangakwenzi lokhu masikhuluma nabo ningaqali ungakhohliswa umuntu ethi yenzani kanje nakho ukuthi uyakuthanda nje vele yena usekuthanda kakhulu ukudlula abazali bakho wonke umuntu yonke lento inama ngisuke nama hayi ngoba ekuthanda uhawukela ubuntombi bakho wena ngoba bubo ukuthi abuthathe mayekabuthatha nje kanye usehambile okubhlungu ukuthi makusele sona isisu leso kuba nenkinga abeze bebe bengcono kungcono laba ngoba abanye bayadlengula uzo lezi ingane zethu samba amacala embonana
bayadlwengula naye lo ogcina nje besambe kuye wadlwengulwa waboshwa umfana kodwa-ke waphuma uthe mayiphuma ingane sibuye siza kithi hhayi ngoba ephumile obicala liphilile uma ngabe ingane sithi soyihlola besiyihlola nje kuye ulokhuzana uDisemba lokuqala ingane ayi intombi ayinalutho umfana lesikhathi eyibamba kushuthi yakwebheka wachitha yena ingane ikwebhekile wachithela lapho yathathwa ngaleso sikhathi ingagezanga ihamba yakudokotela mayifica ilimelela wathi umfana uyidlwengulile ngoba nakho uzwachitha kodwa akazange afake kodwa ngoba umthintile wazi wamlimaza wamchithela yebo ithola icala ngakho lokho kodwa yona intombi intosi masiyibuka ngani ngoba ulimele nje ukhomba ukuthi umfana akukho lutho nje olukhombisa kwaphola leyo ndawo nje kwasala kanje kodwa lapha kubhala ukuthi uyidlwengulile ngoba khona kuthelile bebengavumelananga kahle nidinga uhlelo lweni nje oqondene nani nje okuthiwa njalo kuyavezwa ingenampe nibheka kuze udaba lunakele ngoba kuyinto engavamisile ukuthi ilandelwe kakhulu indaba yokuhlolwa kwengane kanti into ebalulekile ibalulekile kakhulu abakulandeli thina sisuke sihlangabezana nakho ezinye-ke ziyayibalekela nje-ke uma siyenzile ngale ngasese ayikabi isaphinde ibuye isikhungo enye izwe ezinye zithi hayi hamba ngeke bekubone labo mama besondela omama bame lapha emva kwakho ilale kufike kuleyo uma uthi hayibo bukani nibonani nithi bethi asiboni nathi asibona hlukwenzekani manje niyenze njani mama niyeke nje kuphuma iyaphuma phela leyo kukhulunywe nanayo phela kodwa futhi akulula uma kube njalo ukuthi kubuye alibi kabili liba one siyaxoxa kodwa wena igcine ihambile kodwa usungayixoxa nje ngokuyiphatha ukuthi kufanele ayiphathe kahle angaqhubeki ngale ndlela asuke eqhubeka ngayo ayiphethe ngawo mayithintiwe mayisebuya mayisemncane kuyabuya uma eqale ilowo wangama waqhubeka siyabona futhi ukuthi uyaqhubeka wena awugcinanga lapha ngiyabona uyaqhubeka lento uyayenza uyaphambili futhi mayithintwe kakodwa kuyenzeke iphinde esemncane angithi abanye balethe izingane umama asondele kithi asitshele ingane yadlungula mhlambe ineminyaka emingaka mhlambe ingaka asitshele ucela siyibone mhlambe siyibona kodwa iyabonakala noma ngabe kuneminyaka iyabonakala ukuthi khona into eyayithini kodwa yona isibuyile futhi ngoba uyakhula konke mayihluka ingakakhulu hayi ngoba nina ngopho manje mama khona into eyake nami nje ngiyayazi ukuthi kuthiwa kuyenzeka umuntu ehlangane nani kodwa aphume kade engathintekile noma mhlawumbe omama bathize labo abanye umuntu bakhokho imali kuthiwa akani phela yona inhlambo zokuqala le uyabona thina besiyohlola nje kwambuyazi singoba singomama sibawu-3 sebesihlola enkosini umbuyazi sifike sahlola khona ingane zakwamthetho khona ezakwasokhulu khona ezakhona kwambuyazi iy'ngane zakwambuyazi bezingena kimi ezalo mama esize kuyisikhungo beyingena kimi kuthi ezomama wakwasokhulu beyingena kumama wakhona kwambuyazi kuthi lezi zakwamthetho beyingena kuloya mama ngoba senzela leyo nto akwazi ukuhamba ney'ngane ufike ihlulwe kuwe futhi mangeyakho uthi sukuma ngena ngapha ihamba ingane ingena naloya awuhloli ingane yakho ngoba sibalekela yona leyo nto ukuthi bonakala ukuthi ephethe amagungqele intombi kanti akusentombi nami ngibangela impela wasokhulu khona le kombuyazi khona amagungqele impela bengwabonto yilabo sisi labo sebebadala kodwa kanjalo bebeyiyo hayi bahle kuyathokozisa bahle bazintombi ezikhulile ngicabanga ukuthi bayasebenza abanye ngendlela abakhule ngayo ehlele sithi masibabuka abanye sithi hawa kusentombi le kodwa lento bebonwa yini bazintombi bahle bayiphethe kahle
sebebadala banawo 25 kuya le 25 phezulu. I know ngikhuluma ukuze kushone ilanga ngoba siyabonga Yeah, siyabonga.